Ngiyakwemukela kulena channel kaMthanazi Dlamini. Musanda kuqala ngiyangicela subscribe bese uyakhomenta mbukelo khona ekhaya. Kunento kanjena mbukelo khona ekhaya. Uma umuntu egade ama-bodyguard noma agade ama-security, labantu lo muntu lo usuke kugadwe inyama kuye nothi umphefumulo owankulunkulu owawuphayo. Mbukelo khona ekhaya. Uthi uNkulunkulu hlonipha abantu abadala ukuze into zakho zande kuphi ezweni. Akasho ukuthi uma umuntu esedlule emhlabeni ungasamhlonipha. Mbukelo khona ekhaya. Hlonipha abangasekho emhlabeni. Hlonipha nabaphilayo mbukelo khona ekhaya. Ukuze into zakho zihambe njani? Zihambe kahle mbukelo khona ekhaya. Even isihlahla asinawo kahle amandla ukuthi zithele iy'thelo ezinamanzi, iy'thelo ezinhle ezisweet uma amanzi angadonseki phansi enhlabathini mbukelo khona. Uma sekunesomiso akuhambi kahle. Nakuwe mbukelo khona ekhaya wena uyisithelo samadlozi asekhaya kini. Ukuze amadlozi akini akwazi ukukhipha into enhle empilweni yakho mbukelo khona ekhaya, wanisele, wanakekele, uwahloniphe, uqente emathuneni, bakhumbule ungabakhozi iBhayibheli abakafi kodwa balele. Esimkhonzayo nesimethembayo uNkulunkulu mbukelo khona ekhaya. So umphefumulo unendawo yawo. Umphefumulo ungaphuma ugade ama-bodyguard awu-100 ugade nezibhamu uphuma umphefumulo gade isidumbu mbukelo khona ekhaya. Yisidumbu esigadwayo kahle hhayi ukuthi kugadwa umphefumulo. Lusa impilo yakho mbukelo khona ekhaya. Lokuthenga umuntu zibe u10, umuntu zibe u15 okwenyama lokho mbukelo khona ekhaya. Okomphefumulo ngeke uze ukwazi mbukelo ekhaya ukuthi umaintain ngendlela yakho ngoba kunemnikazi wako okugadile okubekile kuwe. Noma ungadlala udlale umphefumulo awulimali. Hlezi nje wena ume kanjalo mbukelo khona ekhaya ngoba into ephefumulelwe kuwe ukuthi ayihlale lapha ilinde kuwena mbukelo khona ekhaya. As long uNkulunkulu asakubolekile mbukelo ekhaya umphefumulo wakhe usenza indlela enjani efanele. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. La khaya ngiyasiza kakhulu, ngilapha abantu, ngisiza abantu, ngisiyoni, ngingumthandazi, nginebandla ePetretifu, nginebandla eSoweto edusendivile mbukelo khona ekhaya. Lapha eSoweto nethi Mamponya Mall, nginebandla lapho mbukelo khona ekhaya. Lema Zayoni 1 lapho khona sikhuleka khona, lapho khona sithabela khona sithi sizwile ukhala kwabalahle ile seyobatha tazela Nkosi maba sizwe mbukelo khona ekhaya. Eke sidibana lapha eMamponya Mall, nethi Mamponya Mall Zayoni lami ilapho izayoni engiyibambe nayo engikhulekisa nayo ibandla lami likhona khona mbukelo khona ekhaya. Nasempumalanga likhona ePetretifu mbukelo khona ekhaya. Ngiyamfaka umnemantini mhlawumbe lesithunywa mhlawumbe idlozi sakubethela umuzi wakho sicoshilwane ekhala lakho sikugeze sikuphazise sikufuthe sikukline ukuthi ube fresh uthande yibo bonke abantu ube negazi sikuchumeze namadlozi asekhaya kini namadlozi asekhaya wakho ukwazi into zakho mbukelo khona ekhaya. Qhubeka biza nabanye bubukele ichannel yami lana ngikhona khona. Not only